Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Namuhla ake sikhulume ngokusinda, ukusinda ngobulongwe. Abaningi-ke abahlala emakhaya bayazi ukuthi uma ngithi ukusinda ngisho ukuthini. Lokhu ukusinda ngobulongwe bey'nkomo phansi endlini. Khona ubuze lelo phupho. Ukusinda-ke ngobulongwe kuchaza ukuthi-ke kuzobuswa ekhaya futhi kuningi okuhle okuseza kulelo khaya. Ungabe usinda ngobulongwe benkomo noma ngabe benkonyane. Amaphupho ngobulongwe, ubulongwe benkomo obubodwa ephusheni, kusuke kumele abantu abadala, kuchaza noma kumele abantu abadala. Kanti uma unombuzo ungasibuza kwi-comment, sobe sesikwenzela-ke nawe eyakho ividiyo sikuchazele kabanzi iphupho ozobe ulibuzile. Kanti uyakwazi futhi ukusi-inbox-a usicele inamba ka-WhatsApp ukuze njalo ekuseni uzosibuza. Ningakhohlwa noku-subscribe ku-YouTube nisi-follow-we ku-TikTok.